Sanibona, phinde nginibingelele ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora ngalesi sikhathi. Sibonge nje uNkulunkulu omuhle nothandekayo ongumnini mandla wonke oyisithandwa sezulu, osasithandile, osenzela konke, osivikelayo, osilondolozayo, osibekelayo, futhi osenzela konke esingakucabangiyo thina ukuthi siyakudinga, esingakucabangiyo ngokujula ukuthi sikulangazelela kangakanani, nanokuthi kusuphelelaphi kuyofinyelela kuphi because uNkulunkulu yena ubonelela into isekude asheshe ayilungiselele kufana nomzali ohlakaniphile. Uyazi ukuthi ingane mayizalwa kumele asheshe abeke imali ebekelela ukuthi mase siqedile isikole ikwazi ukuthi ibe nemali yokufunda e-university noma ikwazi ukuthi iqhube impilo yayo izisize, which is what abantu abamhlophe abake babe ne-advantage kakhulu ngayo bake bayenze. Thola ukuthi ingane iqala ukubekelelwa nje, wake wakhulelwa nje umama usiyaqala ubaba usiyayibeka imali ebekelela le ngane le ukuthi ikwazi ukuthi mase siqedile isikole ikwazi ukuthi ibe namabhizinisi ayo, because abantu abaningi noma ngathi abantu abamhlophe abaningi they do not believe in education, but they believe ekuthenini kumele uzimele, kumele ube nento yakho, kumele ukwazi ukuthi uzisebenzele uzisize wena. That is why bebusa kangaka, that is why futhi kuyibona abaphathi bama-companies kakhulu kangaka, and they tend to be very successful because bahlela yonke into kusanesikhathi, bahlela yonke into isekude, because only a smart person uzokwazi ukuthi asheshe azilungiselele kusanethuba kusanesikhathi. Only a smart learner uzokwazi ukuthi asheshe afunde esabona ukuthi uDisemba usakude kodwa asheshe aqale manje ukufunda, because they won't know ukuthi along the way kungenzakalani. Only a smart learner uzokwazi ukuthi noma i-due date yale assignment izothatha isikhathi kodwa angiqale namhlanje at least khona ngizokwazi ukuthi ngibe ngilungisa amaphutha lapho konakele khona, lapho ngenzanga khona. A smart person uzobona ukudla, a smart mother ekhaya uzoshesha abone kusawumhla ka-15 ukuthi yazini nali rice selithanda ukuthi lehle ebhakedeni, nakho ukuthi sekuthanda ukuthi kwenza ukuthi angisheshe ngibudget ukuthi kule nyanga yini engizo-eda kakhulu ngoba sijwayele ukuthenga o-10 kg be-rice abawu-2 ngathi sebeyashesha ukuphela because la ekhaya sibawu-10 asivele sithenga abawu-3 next month, noma ngisheshe ngithole imali yokuthi ngi-ede ukuze ngingathi kuphela ukudla kuphele bese siyadangala sesishona le nalesi singazi. But a smart person uzoshesha ayibone ipopole ingozi isakude asheshe azilungiselele azisize. Njengamanje nathi singabantu sifanelekile ukuthi sibe naloko kuhlakanipha kokuyipopole isakude ingozi, ngoba asazi siyofa nini, asazi uKristu yobuya nini, asazi kungenzeka ini kanjani ngezimpilo zethu nanoma ingambophi umzuzu nanoma ingaliphi ithuba, but kumele sheshe siyipopole kusakuhle kusekujana. Futhi angazi why ngizothi kusekujana because awazi ukuthi kukude yini noma cha. So kuzomela sheshe siyipopole ingozi kusanethuba kusanesikhathi sisheshe sizisize because uNkulunkulu usibonelela kungakenzeki. That is why kubonelela ngayizolo ukuthi ngakusasa kuzoba nengozi endaweni yokuthi make sure ukuthi wena uyigibeli leyo tekisi akwenze oversleep i-alarm lakho, uvuka usucasukile ama alarm lami nani kanti ubusave kahle kahle. Cabanga ubusave kuleya ngozi leya tekisi leyana buzoyigibela ibizoshayisa bezogingqika buzofa futhi. Asheshe kubonelele kusakude, asheshe kubonelele akunikeze a revelation yesibonakaliso ekubonisa into ezokwenzeka in 10 years. Enzela ukuthi usheshe uyikhese manje, usheshe uyibalekele manje, usheshe uzihlenge kuyona manje, akubonisa izinto ezinkulu eziningi zingakenzeki ukuze ukwazi ukuthi usheshe ukubalekele kusanesikhathi kusanethuba lokuthi ukwazi ukubalekela ngaso. So bantu baNkulunkulu siphila esikhathini lapho khona kumele siqaphele sazi ukuthi ukuhlakanipha kwaNkulunkulu kumele sikusebenzise ngendlela ezoba usizo kithi, because kusizwa thina lapha emhlabeni. uNkulunkulu usiza thina ngakho konke, usiza thina abantu baNkulunkulu. We are so lucky, we are very lucky. So ucela sihloko sithi imimoya injengabantu, imimoya injengabantu. Yazi ukuthi lapha emhlabeni there's this thing uNkulunkulu akayitshala kakhulu, because uNkulunkulu uhlezi efundisa, uhlezi etshala sithi singabantu abahlezi bethanda ukujula ngokumeditate, sibuza izinto eziningi ukuthi why kukuthi sibuza umoya kaNkulunkulu, and then umoya kaNkulunkulu besuletha impendulo ukuthi kahle kahle kukuthi. Yazi nezinye izinto thola ukuthi ngangiyibuza ngisamncane and uNkulunkulu libele nje ekureveal kancane kancane, elibele nje ekuveza kancane kancane. Oh uthi yahlala ucabanga oh kahle kahle. Oh I remember just yesterday when I was busy meditating, kunesisho esiningi noma ngizothi into ejwayelekile kubantu abaningi, athi umuntu yazi mangidle kakhulu, mangilale ngidle kakhulu ngivuka sengilambile, ngivuka ngilambe kakhulu. And I remember yesterday there's this video ngibona kudokotela, wathi omunye udokotela kahle kahle abantu bazitshela ukuthi njalo mabezisisu sithi kusuke kulambile, kanti cha,
Kwesinye isikhathi usuke nje umzimba usuwudinga amanzi kuphela. Why? Because ngale nkathi kugayeka ukudla kudonseka a lot of blood, kudonseka igazi eliningi namanzi amaningi emzimbeni wakho. Mase sekugayekile kwagayeka umuntu avuke ebusuku aphaphame ayitshela ukuthi ulambile, kanti cha, umzimba wakho udinga amanzi nje kuphela bese umuntu ayadla. So uzovuka ulambile uyitshela ukuthi ingoba ngilale ngisuthi, kanti nawo ingale nkathi ugaya lokudla okuningi ngoba ukade ugaya. You had a lot to eat. So ngathi ugaya kwadonseka a lot of blood. So kudingeka amanzi amaningi ukuze ayobooster lela gazi lakho. Ukwazi ukuthi uqhubeke lifunctione ngendlela efanelekile. Ukwazi ukuthi umzimba wakho uphile ube right. And izinto ehlezi siyibuza but uNkulunkulu aphendule ngesikhathi sakhe esifanelekile. Uzothi ukuthi kanti so izulu lihlezi likhona. So imimoya abantu baNkulunkulu injengabantu. Why? Because lento yazi kanjani uNkulunkulu ngiyamthanda uNkulunkulu abantu baNkulunkulu. Indlela hlezi izinto eziline up azicacise ngayo ngendlela eziyizo. Ukuthi yazi kufana nani? Sindale eyodwa lapha emhlabeni. Yes, we've got different ngizothi characters, different indlela es create ngayo, different features, different sizes, different colors. Njengathi singabantu, khona light skin, khona fair skin, khona dark, khona baningi abantu bahlukahlukene emhlabeni. Omude, omfishane, ophakathi nendawo ngokwehlukahlukana kwamazinga khona. Same as with the spirit. Khona amakerabi, izingelosi, amakerabi, amaserafi, different demons, Beelzebuli, banibani maningi kakhulu ngokwehlukahlukana kwakho. But sonke siyimimoya. The only different ukuthi thina sisenyameni khona esisakumbethe. Sonke siyimimoya. That is why umoya ufana nomuntu. Like I said, the only different ukuthi thina si umoya osenyameni. I repeat. Sonke simimoya. Umehluko ukuthi ungumoya osenyameni. Sonke singabantu lapha emhlabeni. Umehluko ukuthi wena uba ngumuntu ohlala kwisabhabhu, omunye uhlala ku2 room, omunye uhlala ku3 room. That's the only difference. But sonke singanjani? Singabantu. The feeling oyizwayo nomunye umuntu uyayizwa. The pain oyizwayo nomunye umuntu uyayizwa. It's like sonke simzimba, you know, imzimba kanje. Let's say sonke sinqunu. Simzimba efanayo ngithi. Umehluko uba sekuthenini mase seqalile wagqoka ingubo. Yona ndlela ahluke ngayo ukuthi ugqoka ingubo lena. Luyana ugqoka isikhindi. Luyana ugqoka ukuthi ugqoka ijacket lo. That's the only difference, but sonke siyafana. That is why imimoya ifuna ungena enyameni so that izokwenza into eyithandayo, izokwenza into eyifunayo. But sonke siyafana. Sifana ngane ke ngemizwa. Ngendlela esithanda ukubehave ngayo. So uJehova umdali wezulu nomhlaba uyayitshala amazwi okuhlakanipha ngendlela afisa nakalangazelela ukuthi abantu baqonde ngayo. Bathole iqiniso nokuphulukiswa ngokusenzela. You know, the Lord does many examples ezahlukahlukene so that sizoqonda ukuthi impilo ikanjani nezinto esiphila nazo njengamanje zika njani. Kuyiqiniso nakuba kuyihlazo bantu baNkulunkulu ukuthi sesiwi generation njengamanje yabantu ababuthakathaka. They are very weak. Emotionally weak, emotionally drained. Bantu buthakathaka ngendlela esimanga. Bancane kakhulu ngokomqondo. Ngokukhula kwezikamoya. Ngokukhula ekufuneni ukwazi nokuqonda izinto eziningi. Nezasezulwini ezingaqondakali. Okuyingakho manje uNkulunkulu avele enze izibonelo. Hello, kuhlangana kwethu. Remember ukuthi sihlezi senze izibonelo ukuthi imagine this, picture this. Yazi emhlabeni kanje, kukanje. Njengesihloko sethi imoya injengabantu. Khona uzobona ukuthi umoya kanti ubehave kanje. Ingoba unjengomuntu, that is why ubehave kanje. Khona sizoqonda abantu baNkulunkulu sikwazi ukuthi siphulukise ezintweni eziningi, sisize sithole ukuhlakanipha nokwenza intando kaNkulunkulu. So uNkulunkulu vele enza izibonelo zobuhlakani basekhaya ezulwini ukuze abantu bonke bezoqonda ukuthi kurechwa
bona kwi-level yabo. NjengoJesu lapha emhlabeni wayefundisa eqeda enza imifanekiso athi kufana ney'ntombi eziyishumi, ezihlanu zayihlakaniphile, ezinye zaziyiziwula, zonke zazela zalala, but lezi ezazihlakaniphile zaziphethe extra amafutha, lezi ezaziyiwula zazingawaphethe amafutha. Kwathi seyihamba seziyofuna amafutha, wavele wafika umyeni. Seyifuna ukuvulela zingene emshadweni seziwaphethe amafutha, sekuvaliwe. That's an example ukuthi kahle kahle singabantu sidinga ukuthi sihlezi siyi-prepared. Ungayitshela ukuthi uzoprepare ngesikhathi sokugcina ngoba nakithi sidingeka. Like I said by the start of this video, ukuthi only a smart person will quickly prepare themselves kusanethuba, enzela ukuthi nje just in case uma kwenzeka. Only a smart worker uzokwenza sure ukuthi uhleze nemali yokugibela. Only a smart parent uzokwenza sure ukuthi uhleze nemali ehlala ekhaya. Just uma kwenzeka mhlawumbe kulimala ingane, kuvele kuthathwe le mali kuqashwe imoto ihanjiswe ingane la ihanjiswa khona, uthola usizo. Only a smart parent. Ungathathe sokubona sekwenzeka ngoba ngeke uzokwazi. Okay, so manje isizathu sokuthi imimoya eminingi ikhuluma ihlala kithi noma ihlala nathi ingoba siyayilalela. It is because we listen to it. Mawuthi umoya hamba uphuza ushona khona. Mawuthi hamba ubhema ushona khona uyawulalela. Mawuthi uyamthanda usibanibane uyawulalela. Mawuthi enza ukuthi uyawulalela. Mawuthi mthuka usibanibane njengamanje uyawulalela. Mawuthi hawuhamba ohleba njengamanje uyawulalela. Bese uhlala nawe because you're such a good listener. Fana nengane, akekho umuntu ongayithanda ingane elalelayo emphakathini. You know le ngane elalelayo iyalandela, iyalangazelela. Kwenzela ukuthi iqhubeke ibe njalo, iziphathe kahle ngale ndlela eziphathe ngayo, iyagadwa. Khona izoqhubeka nokuyiphatha ngaleyo ndlela leyo. So whatever umuntu oyenzayo, mayibuke kuyinhle kulowo muntu, uyakathanda ukuthi aqhubeka lebele yenzile. So nemimoya mayibona kuhle ukuthi wenze ngokusho kwayo, izofuna ukuthi uqhubeke ukwenze. Izohlala nawe impela ke icindazele ngaleyo ndlela. Ngakho ke bantu baNkulunkulu, imimoya ikhuluma ezindlebeni zethu futhi ayiyeki ngoba isuke ibona ukuthi kusho ukuthi ku right. You know when someone talk to you njengengane izokukhulumela noma ikhulume nje noma into engekho right. Libele ilalela we entertain izolibele iqhubekile because ibona ukuthi ku right. Fana nemimoya ke mayizolibele kuhlebela ikutshela something uyilalela uyithobela uzugcina ukwenza lokho uzobona ukuthi ku right, sithole advantage bese iqhubeka ikwenza ikhulume konke lokho because iyabona ukuthi this is fine. Uyangilalela, uyangithobela. So nomoya kaNkulunkulu bantu baNkulunkulu uyathanda ukuthi uhlale kithi. Uyathanda ngoba leli dokodo leli thempeli kamoya kaNkulunkulu kahle kahle. But if sesingasalaleli sesiucunula sesilalela leminye imimoya uzokwenza njani? Because uma ungalaleli izwi kaNkulunkulu lithi singawucunula umoya ngoba unemizwa. That is why ngithi imimoya ifana nabantu, injengabantu, inemizwa njengathi. Phela wena ukuthi ayike emagombini. But isuke ilangazelela ukuthi izohlala nathi, izosisiza, kuzokwenzeka konke okufanelekile ngeimpilo zethu. Kahle kahle le ndaba kanjena sonke singumoya. Yonke imizwa oyizwayo wena muntu iqhamuka kuwe ngokungaphakathi emphefumulweni wakho. Every feeling oyizwayo. Because I remember nje there's this lady wake wathi umphefumulo uhlukaniseke kathathu. Emotions, will, mind. Ingqondo, izenzo zakho, igunya, nemizwa yakho. Whatever you feel comes straight from your soul. Qhamuka kuwena uqobo. So if you feel so disappointed, waze wangiphoxa, hawu ngikuthembile. That is your soul feeling that. That is your person, lo ongumoya ekufila lokho. So nengelosi iumoya ngithi izofila the same thing mase usuyiphoxa. Ithi sabathe ithi idli aphula wena uthi ufuna ukudla ikheke, ube wazi kahle ukuthi unesifo sashukela. Ibithi phuza amanzi wena ungafuna ukuphuza amanzi uvela uphuza udrink.
if wazi kahle ukuthi unenkinga yashukela or acid or whatsoever, uzogcina ukuthi ungaphatheki kahle. So as I was saying, umoya kaNkulunkulu ucunuka ngezenzo zethu zokungalaleli, zokulalela eminye imimoya lapha emhlabeni, ngokuba wona ungumoya ohlanzekile, ocwebile, ngokuba wona ungumoya omuhle, ongcwele. Kanti leminye imoya engcolile ebese uyasuka-ke ushiye. Fana nje nakoma relationship, uma nithandana njalo kodwa uthola ukuthi uhlezi ukhuluma nomuntu oseceleni, 1 minute uyambona uyahleka, 1 minute waze wajabula, 1 minute njalo se-interested kuloya, usehlezi elalela yena, uhlezi izinto ayishoyo, usucunuka ukuthi hayi ngcono sihlukane. As I was saying, umoya kaNkulunkulu wenza njani? Uthi ukuyalezile, ufuna ukuhlala nawe, ufuna ukuthi wenze intando kaNkulunkulu, but wena ungayenzi, ufuna ukwenza intando yobubi, yobumnyama, ingaloku zalapha ezweni, uzuze uhambe ushiye. Because uyabona ukuthi kusizani akangilaleli vele, kusizani lento engishoyo akayithathe serious vele, kusizani ucunuke uze ushiye. So imimoya enjengomuntu, inimizwa njengomuntu, because ingaphakathi leli ngumoya elinguwe uqobo, leli elitshela inyama ukuthi njengamanje izandla zami nyakaza kanje, njengamanje indebe zami khuluma lokhu nalokhu nalokhu. So kubalulekile ukuthi siyithole abantu bakaNkulunkulu. It's very, very important. And uNkulunkulu ade etshala kakhulu amazwi enhliziyweni yami izolo ukuthi xhumana nawe. Connect with yourself. Connect your body with your spirit, with your soul, so that you understand izinto eziningi. Kubalulekile ukuthi uzithole ebese uyaxhumana nawe. Unguxhumana nesoul yakho, ngoba uma wakwazi ukufinyelela ekuqondeni ukuthi wena ungubani, uzokwazi ukuthi yonke into eyenzeka lapha emhlabeni, eyenzeka lapha engqondweni yakho, isuke yenzeka kuwe uqobo. You will understand everything by finding yourself. Uzithola kanjani ke? Uzithola ngokuthi wazana noKristu, ufunde izwi, uthole ulwazi ngoNkulunkulu, do your researches. There are many messages on Facebook, WhatsApp, zonke izindawo, Instagram, TikTok, ngabala zonke inkundla zokuxhumana. But you just need to pray to the Holy Spirit ukuthi uNkulunkulu akuphe umoya okholeleka olwazini olulingana nawe ngaleso sikhathi. Because abantu abaningi into ebenza balimali, uyaye umuntu agxumele kulwazi olule phezulu bese liyamlimaza. Hlezi wazi ukuthi awukwazi ukusuka la kustepisi bese weqa ama steps awu5, no, uzolimala. Abantu bafuna uku-understand izinto zezingelosi ebengaka understand nje ngento encane nje, as simple as umuntu udalelweni. Qaleni Genesis indaba. Udalelweni mina ngidala ubani? Lo mhlaba engikona udala ubani? Qaleni uNkulunkulu ulindeleni kumina. Ngakho ke Israel uJehova uNkulunkulu wakho, Deuteronomy 10:12, ufunani kungaphandle komthando umkhonze ugcina imiyalelo yakhe. Qale ugudle nayo imiyalelo yakhe yipi? uNkulunkulu ufunani? Ugudle nayo indaba uzufinyelele la uNkulunkulu ufuna ukuthi ufinyelele khona, la uzoqonda khona ukuthi umthetho wami ngumphefumulo, umthetho wami ngingumoya, umthetho wami futhi ngizofa. And ukufa lenyama le engihleli kuyona njengamanje, bese umoya wami awufi, phila ingunaphakade kuphela uzobhujiswa ngomhla wokuphela uma ngenzanga kahle lapha emhlabeni. So sidinga ukuthi sihambe size sifinyelele lapho sizithola ukuthi ngobani, khona soxhumana nemphefumulo yethu. Because uma uxhumana nomphefumulo wakho, umphefumulo wakho ngeke uzukholelele ebini ngoba uyazi ukuthi wona uzoba senkingeni ngelinye ilanga. So udinga ukuxhumana nomphefumulo wakho. So what happens ukuthi ngale nkathi ungazi understand, uthola kuba nzima, uthola ukuthi umuntu okhulile, o-awakened soul, umphefumulo wakho ovukile, loyo muntu loyo uma ngabe mhlawumbe ethola ukuthi, I'll just make a very quick example. Indaba yamaphupho, abantu abaningi they do not believe in dreams because abazi understandable. So in cases of dreams, it is where souls meet up. Well, kwenza ama instances amaningi ezweni lakamoya, but ngifuna ukucacisa leli emphefumulo ukuthi kuyenzeka ezweni lakamoya umphefumulo womuntu uhambe uhlangana nowomunye umuntu, khona uzomtshela ukuthi ayibo lo uyona kanje. Wenzela ukuthi lo mevuka amphapha amamtshela ukuthi azi ngiphuphe wena udla kanje sibe sifastile.
enzela ukuthi amtshele ukuthi hayibo uzolingwa lo mase kufastiwa avela aqaqe fasting ngenxa yokuthi uzoba buthakathaka. So ngale nkathi ekutshela usheshe ukutshela kusa elingakaqali fasting angithi enzela ukuthi noma sesifika isilingo usuzoshawe siyeze ushawe ungalinge wayiqaqa enzela ukuthi uyikhulekele and curse this thing. So a soul of a person goes to another soul enzela ukuthi mase fike kulomunye lo uzokwazi ukuthola usizo because lo aka understand noma ephupha lento uzothi ngiphuphe ngidla so what. Kanti lo understandayo uyena uzokwazi ukuthi azomfundisa lo azomtshela ukuthi yazini njobe ngiphuphe kanje enza kanje qaphela ukuthi ungakwenza ukuthi umphupho ukuthi ayi useyaganga ke manje nanga kasalala ekhaya nanga sengiphuphela ukuthi nokuthi amphuphele ukuthi phupha ama fruits nama veggie usemithi manje. So you know ngale nkathi usuwazi usuxhumene nomphefumulo wakho uzo understand ukuthi izinto ezikanjalo aziwona ama mystery aziwona amaphupho nje kuphela bathi amaphupho enyonga aziwona into engekho but it's the honest truth uNkulunkulu asozama ukuthi asikhanyisele ngalo ukuze siqonde ukuthi simimoya kangakanani. So engizama ukuveza ukuthi umana nawe uzifune uzithole ukuze uzoqonda konke okwenzeka ngempilo yakho ikakhulukazi ingaphakathi lakho kumphefumulo wakho ukuze uzoqonda ezintweni zonke udede ebubini. So imimoya injengabantu singawuconula umoya but zithole wena ukuthi who am I, ngingubani, ngidalelweni, ngizokwenzani, kumele ngiphile empilweni. And then mase uyitholile uzo understanda yonke into. Don't be a jar that is filled with lies engasafuna ukwachitha amanga khona izofaka iqiniso kaNkulunkulu. Sorry, but be a jar that is ready for the Holy Spirit to come and fill every truth within. Azogcwalisa lonke iqiniso lakho umoya weqiniso umoya ongcwele khona uzokwazi kwisinto esinokuyiphulukisa because abamase suyitholile waxhumana nawe nesoli yakho ile nkathi uzoqaphela ukuthi hayibo akumele ngone otherwise ngizobhubha, akumele ngenze ukuthi otherwise uzokwenza ukuthi uhlezi ngaso sonke isikhathi uzilungiselela, uhlezi ngaso sonke isikhathi uziprepare, uhlezi noma ushelelile ukhumbula ukuthi hayibo kumele ngivume isono sami, uhlezi noma kwenzeke ini wazi ukuthi kumele ngibuyisane noJehova because there will come a time lapho khona uzokhathala lo kuyaphela ngaye uzokhathala lo bese sisala la bese kwenzakalani mina ngokaphakathi ngizoyapi ngizophelelaphi. So bantu baNkulunkulu ilo umyalezo uJehova umdali wethu nomhlaba befisa swazi namhlanje ukuthi imimoya njengabantu futhi ke xhumana nawe khona uzoziqonda zonke lezi zinto uzokhanyisela ukona konke. People wake up, vula namehlo, umhlaba uyaphupha konakele uzodinga ukuthi uyithole manje, uzodinga ukuthi uxhumane nawe manje, uzodinga ukuthi ukholwe manje, uzodinga ukuthi usindiswe manje, uzodinga ukuthi ubhabhadiswe manje. Ungabisakudembesela ukufunda izwi, ungabisakuvela phela ukufunda izwi ngoba ufunda ngawe, uthola uqonda ngawe ngoba wena udinga lokuphulukisa, wena udinga umbuso wezulu, wena udinga ukuphila okuphakade. So ukudinga ngempilo yakho yonke, udinga ngomphefumulo wakho wonke ngoba uhlezi ukhala ububula kuJehova ngaso sonke isikhathi. So wake up, wenza intando kaNkulunkulu, ubuyele ebukhoneni baNkulunkulu khona uNkulunkulu ezokwenza ukuthethelela kuwena kube kukhulu. Sho njalo incwadi Isaiah Isaiah 55 verse 6 and 7 ukuthi mfuneni uJehova esenokuthola nikumbize seseduzane omubi makashiye indlela yakhe, yebo imicabango yakhe abuyele kuJehova ngokubuya kwenza ukuthethelela kube kukhulu. Already uNkulunkulu is saying I will forgive you, just come back. So xhumana nawe usudukile, usulahlekile, usuluthekile kanti nalithuba yokuthi ubuyele ebukhoneni baNkulunkulu, nalithuba namhlanje njengoba usaphila. Singawucunula umoya kaNkulunkulu ngokwenza ukuthandwa yithi but sixhumane nathi siqonde zonke izinto sithole ukuphulukisa nokusindisa. Nkosi nje benani ngibusise kakhulu uhlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isolo, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Phinde futhi sazi ukuthi zikhona ezinye izinkundla zokuxhumana where there's short 10 minutes clips ku TikTok uLihle Themba, and then on Instagram Lihle Themba Wendy Mzobe nakhona it's the same 10-minute clips, and then on Facebook uLihle Themba Mzobe lapho khona the same 10-minute clips nembhalo for abantu abasebenzisa abo free mode nani thola ukuthi analo idatha lokuthi akwazi ukuthi abuke i-video and the whole video. But uNkulunkulu uyakulangazelela umuntu wakhe ephenduka ubuyele ebukhoneni baNkulunkulu uthola ukusindisa nokuphulukisa
ngoba umbuso wezulu usondele. Nkosi nje ibe nani, ngibusise kakhulu manje kuze phakade. Amen.